Ngitshele uma ungasangithandi ngikudedele. Akusizi ngempela ukuzenzisa ngazise uma uthando selikuphelele ngihambele. Phela akukho mnandi ukubambelela ngapha inhliziyo ibihlukumezeka. Ngitshele uma ukungithanda wehluleka. Cha ungalokhu ujikeleza uma ungalifuni uthando lwami khuluma nami khona ukukuthanda ngizoyeka. Okubuhlungu nje ukuthi wena uyikho konke kimi noma uyizathu sokuphuka kwenhliziyo yami. Ngapha mina kuwa ngilutho noma isikuphe lonke uthando inhliziyo yami. Impela baqinisile uma bethi kwabanye asilutho noma singenzani. Kanti kwabanye siyikho konke noma singenzanga lutho. Kulungile ngoba usukhetha ukuhamba ngizukuvalela indlela. Kuyisinqumo sakho njengoba nokungithanda wasikhethela. Ngiyaqonda ukuthi kasoze inhliziyo ithande la ithandwa khona. Lokhu uzokubona mhla ufika la inhliziyo yakho ikuthuma khona. Kubuhlungu ukuthanda umuntu ongenandaba ngawe, yingakho kumele ngiyincenge inhliziyo yami ikudedele. Akuvumi ngithule.